ivune Orlando Pirates. Oh, nangu umuntu. Yes. Chaya! Cherambandare! Yasho lento. Baba shisheni kabasa. Uka cherambandare then. Nangu. I know this celebration. I know this one very well. Ugenza futhi. Orlando Pirates bangabeke idlala. Where's Dino? Bafethu. Wakhanga yena uChirambadare lo mbona lapha ke thombe sakho enza nje. Wafika uChirambadare. Wadla inetha. Shiny into. Futhi namhlanje. Ubhekene neOrlando Pirates. Nange edlinethi uChirambadare. Yakha TV. Wadlala umchilo satellite. What a goal. Angithi sikhokhile. Mochirambadare. Umchilo satellite. Udlaliswa umchilo jukebox. Chira. Bathi dlala umchilo obukhala ngemali.